i-PSL Pulse iyoba ihosta igame yebafana bafana le yoba idlala neCanada. Kuba kunabacameraman yonke into lapha bafowethu, siphawule ngebhola ukuthi ibhola siyibone kanjani, sizizwa kanjani, sijabule kanjani ngokuthi bafana bafana equalify kokuqala for ama-knockout stage. Iyobe ihosta kusasa eSouthgate eNews Cafe lapha eSouthgate eduze neMcDonald, Southgate eJohannesburg. Kuhle ngoba nakwazi bafowethu abaseduze, siyacela asisondeleni sibe khona lapha siyobuka igame ebafana bafana sisonke sibaningi. Kumnandi kanjani ukubuka igame bafowethu lana ibumba khona nibaningi bafowethu kunokuthi uyibuka uyi-1 endlini. Uzizwa kanjani uyibuka igame nabalandeli be-Chiefs nebe-Pirates nebe-Sundowns sihlanganiswe ebafana bafana bafowethu, hlanganiswe isizwe. Mina ngithi ngumabaso i-PSL Pulse kusasa iyoba ihosta leyo game. Asihlanganeni bafowethu eSouthgate bafowethu eNews Cafe eJohannesburg. Yonke imininingwane bafowethu nizoyithola kule namba le nizoyibona lapha phezulu. Manifuna ukuthi niye lapha emangaba nifuna ukusijoyina kusasa, le namba izobe lapha phezulu, le namba nizoyibona lapha yiyo le namba le bafowethu. So ninika yonke into, so nisendela ilocation yonke into. Mina ngithi ngumabaso abafana kusasa bayandlula bayaphambili. Mina ngithi abafana kusasa bayandlulela phambili, like it or not kusasa iyoyenze ibukwayo bafana bafana iyowina. Mina ngithi kusasa bafana bafana iyawina. iCanada ayikaze adle bafana iCanada 2007 sayishaya 2-0 iCanada. Asihlanganeni khona bafowethu eSouthgate siyobuka igame ePirates. Sorry sengize ngithi Pirates ningixolele. Sobuka igame ebafana eNews Cafe le eJohannesburg. Yobe ikhona i-PSL Pulse bafowethu, kuyoba mnandi. Sicula sithi iyaya bafana, iyaya bafana yaruna, iyaya iyaya. Mina ngithi ngumabaso asihlanganeni khona kusasa.